Molweni, nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile-ke wey'ngane zakwethu. Inkulu-ke indaba-ke laphana wey'ngane zakwethu. Okwamaskandi uNtencane ubambe elikhulu-ke iqhaza laphana-ke emncintiswaneni wamakwaya-ke laphana wey'ngane zakwethu, njengoba i-team yakhe-ke yase-KZN izobhekana-ke ne-Eastern Cape emelwe-ke laphana wey'ngane zakwethu-ke esinye sey'hlabani-ke zomculo-ke laphana wey'ngane zakwethu. UVusi Nova ke laphana wey'ngane zakwethu. Kuyavotwa ke laphana wey'ngane zakwethu ke ozophuma ke unumber one ke laphana wey'ngane zakwethu. Into encane ke bakwethu ushayelwa ke ihlombe ke laphana wey'ngane zakwethu ukuveza ke elinye ke isayidi ke laphana njengoba simazi njengomculi kaMaskandi, kodwa ke ubambe elikhulu ke iqhaza ke laphana ikakhulukazi ke kuloya mncintiswane-ke wamakwaya-ke laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa-ke ukuza uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane laphana kwi-comment section, ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha, ngiyacela wenze okulungile, ucinezele subscribe, ucinezele nebell ukuze uzohlezi uthola njalo-ke ama-notification masiphosta ividiyo entsha. Siyi-channel, siyabonga.